Uyangizwa? Abantu bathi uyabusa ngaloko akwenzayo. Uma kungenazinkwa abambone inkosi. Uma kungavuleki impumputhe amehlo abambona inkosi. Uma singenamsebenzi asimboni siyinkosi. Hayi bazalwane, uyabusa. Awuthi my neighbor, sinako asinako, he is seated on the throne. Ngcono sithandaze siye emakhaya. His name is Jesus. Lithi wabona ukuthi labantu bazongithatha ngenkani. Mawufunda uverse 15, John 6 verse 15, bazongibamba ngenkani bangenzi inkosi. Ngenxa yokuthi babona ummangaliso. Ake ngibuze, waye inkosi empilweni yakho? Mina uyinkosi ngoba wathethelela izono. Kahle kahle ngamkhonza ngingenalutho, ngamkhonza ngingenamali, ngamkhonza ngingashadile, ngamkhonza ngingenabantwana, waba inkosi.